Ngiyabingelela eNingizimu Afrika kuwona wonke umuntu ongibukele njengamanje. Njengenkosi kaMaskandi ngikubona kubalekile ukuthi ngihlale ngibuye nje nginiqalaze ngibuze ukuthi nisaphila yini wengane zakwethu kule lockdown esingaphansi kwayo eNingizimu Afrika. Ngicela ukuxwayisa kulabo abangakafisi ukuthi behlale emakhaya kule lockdown ukuthi izingane zakwethu i-lockdown izoloku esithendwe njalo uma ngabe singabambisani kulento. Ukhulumile umongameli wakhuluma uminister wa health Baba Mkhize. Bakhuluma nje bonke abaholi ukuthi uma ngabe uhlala ekhaya lokho kwenza ukuthi noma ngabe kuthola isifo sesikutholile kodwa kungenzeka sihambe size siphele egazini ungakazothelele umuntu. So lezi insuku ezengeza umongameli ngiyazincoma kakhulu ngoba zizokwenza ukuthi nanoma ngabe kuthiwa ubani onaso lesifo kodwa ohlele ekhaya kungenza mina mhlasa kuqaqwa izwe uthola ukuthi akasenaso lesifo egazini. Kulabo abahlele emakhaya abezwayo ukuthi ngathi banama symptoms abasize besondele emtholampilo beyokwazi ukuthi behlolele lesi sifo. Uma ngabe sibambisene bafowethu siyoba amaqhawe ayohlonishwa ezinye izizwe. Ngajabula noma ngabe kuthiwa nini iNingizimu Afrika kuzwakala kuthiwa isibonelo esihle sengconywe abamazwe omhlaba ngokuthi bakwazile bona ukuthi benqobe lesifo. Siyabona kwenzeka ko China, siyabona kwenzeka ko France, balulelwe insuku ezinde kunalezi thina esinikeze zona eSouth Africa. Bafowethu asibamsaneni nami njengeciko ngisaloko ngigidagide kuyo lo nkulumo ukuthi ungaphuma ekhaya kungena sidingo. Phuma ngoba ngempela khona into oyenza ubuye uzoyihlalela ekhaya. Kuzothi kushaya insuku zokuthi kuqaqizwe so mhlawumbe singabe sesizwe indaba ezimnandi kodwa akekho umongameli obenga unlocka izwe ekubeni isimo sikhombisa ukuthi kusenama cases abekwayo amasha. Khanza kwethu ukuhlala ekhaya iyona solution. Ukuhlamba izandla njalo iyona solution. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi asenzeni njengoba uhulumeni wethu esho. Sigcizelele nakwabanye. Siphephise ingane zethu, imindeni yethu, zihlobo zethu, abangani bethu nabo bonke abantu abasemhlabeni. Uma simunye siyonqoba. Ngiyabonga.